ngifuna abafundisi banikele lento enifunayo. Mina ke angiyena umfundisi wakho mina. Nginceke kukaNkulunkulu ethunyelwa ukuba izokutshela into odinga ukuyizwa, not into oyifunayo. Anginandaba nezinto oyifunayo mina. Ukuba zonke izinto ezifuna lenhliziyo yakho ziphambene nentando kaNkulunkulu. Mina ngizokutshela into ekufanele uyizwe oyidingayo emphefumulweni wakho. Ivangeli akulona ivangeli le-motivation lokukhuthaza isono. Ivangeli lokubulala isono. Elokuphilisa umuntu uNkulunkulu amphefumulela kuwena. Leli ivangeli akulona ivangeli loplastic noma le-sweet aid noma lika-chocolate. Ivangeli leli ekufanele lilethe ukuphila kuwena. Uyapha esontweni uzofika ungena ufile uphinde uphume ufile. Kunaloko uphuma nezono eziningi esontweni. Niyapha emabandleni. Lapho kukhona ke lingekho izwi, akushuyayelwa izwi. Kunama-topic, asinawo ama-topic la. Futhi ayikho into eqalekile ukuthi ningathinta la ningathinti la. Konke okubhalwe phansi siyakuthinta. Ukuze sikhulume ukuphila. Itheni incwadi? Isilinganiso esikhohlisayo siyisinengiso kuJehova. So wonke umuntu ophatha ivangeli okhuluma into engafanele noma wenza izinto ezingafanele elazi iqiniso kuyisinengiso. Ungaphoqoleli ingane yakho ukuze igcine idayisa ngomzimba ukuze ezongena oplastic bokudla la. Ingakho iBhayibheli likhuza lithi ke ninganikeleli ingane zenu efebeni ngokuba umhlaba uzogcola. Nina nize ncama ukudayisa ngengane zenu ukuze kuzongena oplastic bokudla, ukuze nizoba nama-fridge nibe no-sofa, ukuze nizoba nama-flat screen, ukuba izwi likaNkulunkulu alisekho enhliziyweni zenu. Senidayisa ngengane zenu ukuze nibe nje nenzuzo. Uphila ngaphansi kwemithetho yabantu emabandleni enu ukubusa imithetho yabafundisi benu. Anibuswa umthetho kaNkulunkulu. Ukuba abafundisi benu banitshela ukuthi hayi lokhu ungakwenza, lokhu ungakwenza, lokhu sasikwenza sisakwenza manje. Sekhanjwa ngomthetho omusha. Umthetho omusha wabo awukho eBhayibhelini. Besha ngathi ke bayanikhulula. Kanti bayanimopha kakhulu. Niyangene emaketshangweni niyaboshwa, niboshwa umoya kaSathane. Ingakho ke athi ayisekho inkinga abantu besifazane bangagqoka amabhlukwe. Ayikho inkinga, siphila ngaphansi komusa. Into endala leyo. Hayi, ngingayifaka i-makeup. uNkulunkulu uyithanda nibahle nina manje. uNkulunkulu ubheka inhliziyo zenu, uyazi niyamthanda ngenhliziyo. Lalela, umuntu kaNkulunkulu onezwi lakhe ubonakala ngendlela aziphatha ngayo nangendlela abukeka ngayo. Ngokuba uNkulunkulu ulungisa inhliziyo yomuntu ukuthi yamukele lento ayiyona. Ungafuni ukufana nezwe. Ingakho uma ingwalethi ke abantu besifazane bangahlobi ngokungaphandle. Umuntu onezwi kaNkulunkulu wenza njalo. Kepha uma besontweni lamanga ugqoka izigqebhezane, ugqoka stomach out, ugqoka skinny jean, ugqoka amabhlukwe adabukile, ugqoka izikhindi ezincane, ufaka ama-G-string, nidweba imizimba yenu, nidweba imilomo, nidweba ke amashiya. Mfaki nalezo kufakelwa ngokuba yini ihamba amasonto amanga. Niyajoliswa la kunama-date. Kunemjolo eyenza la esontweni. Niyazalisana. Kunamaphathi. Hlezi nenza izinto. Kunama-event. Into enendaba nayo izinto ezojabulisa wena nenyama. Celebrate ama-birthday. Celebrate ama-Valentine. Celebrate abafundisi abasupport bebhola. Khona abafundisi nje manje bayatrenda. Ngenxa ukuthi basupport iPirates, bathatha lencwadi kaHezekiya ekhuluma ngo-Ezekiel, ekhuluma ngokuthi ithi mathambo hlanganani. Sebesebenzisa leyo nto leyo ebandleni. So bathi abantu ke i-team le supportwa abafundisi, ayisupportwa abafundisi. Supportwa uSathane namadodana akhe. Bonke abantu abalandela lezo zinto bangamadodana kaSathane. uNkulunkulu usabantu abavuswe ekufeni. Nina nizokhuluma ngendaba zomsangano. Nikhuluma umbhedo. Ngihlambalaza igama likaJesu Kristu. Amanga ngiyawazonda. Amanga ngiyawazonda. Ngiyawenyanya. Ngiyawenyanya amanga. Umthetho wakho. Ngoba amanga angenze ngaba isigqila sesona isikhathi eside. Uzomboleka kanjani umuntu ohluphekile?
Uzocabanga uzokhokha ngani? Kepha uma sinokudla nezambatho, Ngapha uma sinokudla nezambatho. aseneliswe yikho. Abantu abafuni ukweneliswa yilo. Kungakho ubona abafundisi benu befuna ukuhamba ngezimoto ezinamasondo emhlanje benidayisela amaphupho, benidayisela amanga, benidayisela iziwasho, benidayisela izintambo namafutha. Ngokuba yini bagcwele umoya womona, banemhapolo, bayizinja ezilambele konke, bayizilwane ezilambele izisu zabo kuphela. Kepha abafuna ukuceba, Kepha labo abafuna ukuceba bayela ekulingweni So naseyihibeni. ingakho bebona imali noma ebona ukuthi ibandla likhulu aqala aqamba amanga ahambe izinyanga ukuze ke akwazi ukuthi abuyise abantu athi kunemvuselelo kanti uzonikhela ngamadimoni nemithi yonke usathane lamnika yona. Bayela ekulingweni nasezihibeni, Ngokuba yini bafuna ukubona izihlalo zigcwele esontweni abantu behayiza. nasezinkanukweni eziningi zobuwula Bagcwele yini? ezimazayo. Bawuqale phansi bagcwele yini? Kepha abafuna ukuceba, Abafuna ukuceba. bayela ekulingweni Mawushumayela ivangeli noma ushumayela le gospel le uzothi uzoceba lemhlabeni umosha isikhathi sakho khohlwa